Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Ubaba uNsibande uyakubingelela Ndlalifa izulu ngithi uJesu Kristu inkosi. Siyambonga, siyamdumisa uNkulunkulu wethu kakhulu kuba sihlanganise futhi namhlanje ntambama. Udumo lonke lungolwakhe lumfanele yena yedwa onokungafi. Yena yedwa ohlala ekhanyeni ongesondelwe kukho. Yena yedwa ongebonwe. Ngokube kuye udumo nenkazimulo namandla kuze kube phakathi uJesu Kristu inkosi. Sibonge kakhulu ke bangcwele ukuphinda sihlangane simbonge simdumise uNkulunkulu wethu. Sizoqhubeka ke nenkonzo yanamhlanje siqhubeka enkonzweni esigcine kuyona izolo. Inkonzo esigcine kuyona izolo. Njengoba ke ngishilo izolo ngesikhathi ngenza ivoice note echaza ukuthi kule weekend senze njani. Ngempela bakhona baqhamukile okhanda limtshelo kwakhe. Alimtsheli lokho esikukhulumile, limtshela okwakhe. Bayaqhubeka abantu bathumela ama messages, bathumela ama voice note. Hey Ismang, angazi ukuthi inile siyoba khona ne weekend esiyolalela senze lokho kuthiwe sikwenze. Kodwa ngiyamthemba uNkulunkulu uzosisiza. I'm just looking forward to that weekend. Ngifise futhi ukuthi kuyobe sekuphephe abantu ekuthenini baye endaweni ebuhlungu ngenxa yaleso simo. Bayophepha kakhulu abantu. Siyambonga ke uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa bangcwele. Akekho ofana naye futhi akekho njengaye. uNkulunkulu ezulwini noNkulunkulu emhlabeni. Udumo lonke lumfanele. Ngiyacela ke ukuthi siye ezwini lenkosi, siye ezwini lenkosi lanamhlanje. Singakayi ke asiguqe sikhuleke sicela umdali wethu abe phakathi kwethu, uJesu Kristu inkosi. Baba wethu ongcwele, uNkulunkulu wethu onomusa, siyabonga ngalesi sikhathi, siyakudumisa. Akekho njengawe, akekho ufana nawe. Ngiyacela ukuthi ube phakathi kwethu ngomoya wakho ingcwele, uzambule, ukhulume izwi lakho, ngoba uma ukhuluma izwi lakho sikumelwe silalele, ngoba masingalaleli siyohlulelwa ngalo ngosuku lokugcina. Dumo lonke selinikeza wena, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Amen. Simdumiseke uNkulunkulu wethu. Sizofunda uMathewu chapter 5 verse 9, intshumayelo yasentabeni yashunyelwa inkosi uJesu. Ngiphinde ngigcizelele ukuthi uma uwenze lelizwi, Mathewu chapter 5 the whole chapter, Mathewu chapter 6 ichapter yonke, Mathewu chapter 7 ichapter yonke, yongena ugijima ezulwini. Ake sifunde kuverse 9. Babusisiwe abalamlango ukuba bayakuthiwa abantwana bakaNkulunkulu. SekuHezekiel chapter 22 verse 30. Ngafuna kuba umuntu wokubiya uthango emesikhaleni ngaphambi kwami, ngenxa yezwe kuba ngalichithi, kepha angimfumananga. Ngafuna umuntu ukuthi emesikhaleni ngaphambi kwami, ngenxa yezwe kuba ngalichithi, kepha angimfumananga. Sinombuzo ukuthi kungani uNkulunkulu efuna abantu abazoma esikhaleni na? Ingoba isikhathi sesiphelile, ixesha lemukile, ixesha lemukile. Izolo sidine sikhuluma indaba eyisimangaliso. Ngizoqala kuverse 44. Akakho verse 44 waliphizwi kaJohn chapter 6. Sikhuluma phansi kwesihloko esithi usuku lokugcina luhlukene kabili. Ilapho la sikhona sisakhuluma ngokuthi ke ukuqala lapho kuhlengwa imizimba yabalungileyo ngokupheleleyo, ngoba okwesibili ilapho abangalungile bevusela ukwahlulelwa. Konke kwenzeka ngosuku lokugcina. Verse 44 ukuthi akakho ongeza kimi uma ubaba engithumileyo engamdonsi, mina ke ngiyakumvusa ngomhla wokuphela. Sikhulume kabanzi ngale ndaba ukuthi ubaba uNkulunkulu Baba uyena osidonsayo, asise endodaneni yakhe, yona izosivusa ngomhla wokuphela. Ungathi kusufikile endodaneni yakhe bese uyaphiqhilika
uphunyuka kube uphunyuka bemphethe uphume ezandleni zakhe uye kwanhliziyo ngise ngoba hayi khona isihogo sikulindile. Akakho ngeza kimi uma ubaba engithumile ngamdonsi, mina-ke ngiyakungvusa umhla wokuphela. Verse 45, kulotshiwe kubaprofethi ukuthi bonke bayakuba ngabafundiswe uNkulunkulu. Lona loyo uzwile kubaba wafunda uyeza kimi. Sikhulume kabanzi, sikhuluma ngegama lebandla entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelo. Verse 37, konke angipha khona ubaba kuyokuza kimi, ozayo kimi angisoze ngamlahlela ngaphandle. Ozayo ngeke alahlelwe ngaphandle. Woza kuJesu ngeke akulahlele ngaphandle. Woza. Verse 54, odla inyama yami aphuza igazi lami unokuphila okuphakade, mina ngiyakumvusa ngomhla wokuphela. Odla inyama yami aphuza igazi lami, odla inyama yami. Yini inyama yenkosi uJesu na? Yini inyama yenkosi uJesu na? Inyama yenkosi yethu uJesu Kristu yizwi. Yizwi. Uthi yena kuJohn chapter 6 verse 35. Simbheke uthi mina ngiyisinkwa sokuphila. Ozayo kimi kasoze alamba, nokholwa yimi kasoze oma. Mina ngiyisinkwa sokuphila. Ozayo kimi kasoze alamba, nokholwa yimi kasoze oma. Uyisinkwa sokuphila. So-ke umzimba wakhe uma ethi odla inyama yami aphuze igazi lami unokuphila okuphakade. Asiyidleni le nyama eyisinkwa sokuphila, masiyidleni le nyama eyizwi. Uthi uPetro, siyoyaphi ngoba mazonke okuphila kuwe na? Idlizwi mntakababa. La ikhaya lizwi sishumayela izwi, okungekho ezwini cha. Sishumayela izwi ekhaya lizwi, yikho kuyikhaya lizwi. Bathanda abanye ukulenza kube ikhaya lamaphupho. Cha, akusilona ikhaya lamaphupho. Asichazi amaphupho la. Akusilona ikhaya lembono, asichazi imbono la. Kodwa ikhaya lezwi ngoba sichaza izwi. Izwi likhulu kunombono. Izwi likhulu kunophupho. Ngoba imbono siuhlola ngezwi ukuthi uvela kuNkulunkulu. Nephupho sihlola ngezwi. So izwi liyisekelo. Kahle hle phela izwi ulizwi. Ulizwi inkosi uJesu. So awukwazi umbono uba ngaphezulu kwenkosi uJesu. No, hayi awukwazi. Ngidabuke nje khona amabandla ahamba ngembono too much. Izwi cha likho, umbono nje. Manje kufanele ubone phela ukuthi obona umbono number 1 kuyo yini inkosi uJesu. Ngoba uzobona imbono yala ekhona. Angikwazi ukubona izulu ngisesihogweni. Angikwazi ukubona isihogo ngesezulwini. So umbono uya ngokuthi owubonayo ukuphi. Yazi ngixoxa le ndaba ungayibuzile. Uma ngingayifaka yonke imbono efikayo kimina la. Angikholwa ukuthi ikhaya lezingaba lisekho selibhilekile. Ayingeni yonke imbono la. Khona imbono engangeni engiyibona athi individual umuntu loyo ulethile. Khona imbono engiyibona athi ayiphume ekhaya ezulwini le. Usebonile yena uyasho impela ukuthi ukubonile kodwa le nto ayibonile ayikho, ayihlangani nekhaya lezwi. Bese ngivele ngiyawuyeka nje lo mbono. Angiyawuyeka ngingasho lutho. Ngisenofunda kwezenuke nawe. Uvele ugcina ungashongo lutho nawe uphenduke nje la ukhona ngoba umbono ongasile ngeke ngufake. Ngofaka umbono sengiuhlolile uNkulunkulu wavuma ukuthi ngufake. Kuhamba kanjalo nje. Ngigatekeeper la. Akukho kuzongena kongcolisa abazalwane ngikhona. Kodwa konke okuphilisa ukuzongena. Khona laba abavele bangithumelela ama-video angaphezulu ka3 minutes. U3 minutes wayonke into ethunyelwa kimi. Mawubona ukuthi kune-video obona izoba usize ekhaya lezwi, qala ngokucela ungitshele bese mina ngiyathandaza ngiyabuza. Uma kungivunyelwa ngizothi lethe bese ngihlola futhi ngaphambi kokuba ngidedele. Kuhamba kanjalo nje. Angifuni izingane zenkosi uJesu zidla upoison. Ngizama ngawonke amandla ukuvimba upoison.
So wena mawuzosilethela imbono uhlezi esihogweni upoison loyo. Sifuna imbono ephuma kubantu abasezulwini ngoba uKolose 3:3 uthi uma nafa noKristu ukuphila kwenu kufihlwe naye uKristu engakwesokunene sikaNkulunkulu. So okwazi ukusilethela umbono wrong ufihlwe noKristu kuNkulunkulu. Kodwa uzosilethela umbono wrong mawufihlwe noSathane kuSathane emkhathini. So yiyo lo mbono ke singeke sivumele singeke sifake ethule nje engasho lutho. Simthandeni kuNkulunkulu wethu simkhonze ngoba vele into efuna ukukhonzwa. Mina ngiyisinkosi sokuphila ozayo kimi kasozalamba nokholwa yimi kasekoze oma. So sikuleli ivesi ke John 6:54 odla inyama yami aphuza igazi lami unokuphila okuphakade mina ngiyakumvusa ngomhla wokuphela. Odlayo nje lenyama yini igazi lakhe uthi ophuza igazi lami. Igazi imbewu kaNkulunkulu. Igazi imbewu yizwi likaNkulunkulu. So konke kuphelele ezweni yizwi imbewu. Mawuthandaka imbewu ngasho ukuthi umoya ongcwele. Kodwa nje kahle kahle imbewu yizwi. Ngoba masivula lapha kuPeter uqala uchapter 1. Uthi senihlambululile imphefumulo yenu ngokulalela iqiniso. Nize nithanda abazalwane ngokungazenzisi, thandanani ngokupheleleyo umunye nomunye ngenhliziyo. Senzelwe kabusha kungengabembewu ephelayo, ngengapheliyo ngezwi eliphilileyo likaNkulunkulu. So mawuzelwe kabusha uzelwe ngezwi. So ngikho-ke ngithi ke imbewu yizwi. Senihlambululile imphefumulo yenu ngokulalela iqiniso, nize nithanda abazalwane. Thandani ngokupheleleyo umunye ngenhliziyo. Senizelwe kabusha kungengambewu ephelayo kodwa ngengapheliyo ngezwi eliphilileyo. Kepha izwi lenkosi limi kuze kube phakade. Asizalweni ngezwi bafowethu, asizalweni ngezwi. Odla inyama yami aphuza igazi lami unokuphila okuphakade. Mina ngiyakumvusa ngomhla wokuphela. Asidleni izwi bafowethu. Odla izwi uzophila. Odla izwi uzovuswa inkosi uJesu ngomhla wokuphela. Uyobuziyekela usekhala izwi ungavuswa ngomhla wokuphela udla izwi. Ngaphandle phela khona sebemutile igroup. Khona sebekhona nje abangasekho. Yazi mbabona ngani abakhona kodwa bengasekho. Babhuka ngo2023 befuna ukukhuluma nami. Bakhona egroupini kodwa abazange bafona. So kuthi akasalaleli lutho kahlehle ufana nongasekho sephumile. Ngineyimangaliso la ekhaliso. Engabe ngempela abantu ekhaliso masikhuluma iqiniso bangakanani. Kulo 10,300 engihlale ngoculo mhlambe bawo 8,000, mhlambe bawo 5,000, mhlambe bawo 6,000, mhlambe bawo 500. The rest ayisekho ikhona ngegama angazi. Wena owaziyo. Kodwa loba buhlungu usuku lokugcina phezulu kwempilo yakho. Angikufiseli ukuthi kulufike lolo suku. Kodwa phela ngoba ukhethile wena ukuthi ube khona kodwa ungalaleli, luzokufica. Luzokuthola lolo suku. Simhlaleni enkosini uJesu simkhonze. Usho njalo ukuthi odla inyama yami aphuza igazi lami unokuphila okuphakade mina ngiyakumvusa ngomhla wokuphela. Awuthanda ukuvuswa? Awuthandi ukuvuswa. Idla inyama yakhe. Phuza igazi lakhe. Idla inyama yakhe nje. Idlizwe. Idlizwe. Siyambonga kuNkulunkulu wethu kakhulu samdumisa abangcwele. Akekho ofana naye, akekho njengaye. Sizobona kwenzakalani. Ngiyacabanga ukuthi inkonzo sosheshe siyithole kusasa ngenxa yama commitments enginawo, sosheshe siyithole kusasa. Ngibonge kakhulu ukuthi ungitsheleke indlebe. Ngibonge kakhulu kuba kanye nawe. Ngithi uNkulunkulu akubusise. uNkulunkulu akubiyele. Sibonge kakhulu iminikelo enilethayo
ngiyavela nje inhliziyo yami ukuthi mangibonge kakhulu umnikelo wolibo ngoba senifundisekile niyazi ukuthi umnikelo wolibo ungowakwaNzibande. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Abantu bayawufaka umnikelo wolibo uyangena ngapha nangapha. Siyamthemba uNkulunkulu kuzogcina kufike kule mali ethandwa uyena esingayazi. Khona nje asinibongeni bafowethu egameni lomndeni wakwaNzibande. Umama siyabonga kakhulu uNkulunkulu anibusise ngomnikelo wolibo. Babusiswe nalabo abanikele ulibo lwesiswini odliwayo. Ngiyakhumbula nje omunye umama usuke kude wasuka kude mangaphazami le nkunduzi elethe nje umbila. uNkulunkulu anibusise. Bayahamba abazalwane uzummangale bayamthanda uNkulunkulu bayasithobisa ngoba lokho abakwenza kithi ngoba bamboni yena kodwa abakwenzi kuthina bakwenza kuye. Niyasithobisa kakhulu bazalwane, niyasithobisa. Sithi masihambile singabuyi silambatha. Bayazazi abazalwane angizoba menshina ngamagama njengoba ngazange ngisho umuntu, kodwa uNkulunkulu uyakwazi ukuswela kwenu makagcwalise anezele ngengcebo yakhe ngoba uyazi ukuthi nenzile imisebenzi emihle ngakubo abangcwele bakhe. Ngakhumbula izwi esilithola lapha kumaHebheru chapter 6 verse 10 oyisiqiniseko sokuthi uNkulunkulu uzokunikeza umvuzo. Uthi verse 10 ngokuba uNkulunkulu kasiyo ongalungile kuba khohlwa umsebenzi wenu nothando enalibonakalisa ngakulo igama lakhe lokhu nibakhonzile abangcwele nisabakhonza. Siyabonga bafowethu kakhulu. uNkulunkulu anibusise. Ngicela ukuguqa ngithandaze sisekuyo leyo note sibonge inkonzo enkosini yethu uJesu Kristu. uJesu Kristu inkosi. Baba egameni lomfelo wethu uJesu ophilayo siyazithoba phambi kobuso bakho. Siyabonga Nkosi kakhulu ngezwi. Siyabonga uNkulunkulu wethu ngenkonzo senzele yona namhlanje. Siyabonga, siyanconcoza. Akekho ufana nawe, akekho njengawe. Ngiphinde ke Nkosi ngidlulisa ukubonga ngabantwana bakho abanikela iminikelo eminingi ehlukene. Bayasithobisa abanikela umnikelo wolibo. Bayasithobisa kakhulu uNkulunkulu wethu benza sibone ukuthi enhlizweni zabo sikhona kangakanani. Ngiyacela ubabusise, uyabazi. Babusise uNkulunkulu wami. Babusise ubabiyela usuthisa ukulangazela kwabo ngokuhle. Neminye iminikelo Nkosi ngiyayikhulekela khona abakhipha isakhiwo. Ngiyacela ubabusise uNkulunkulu wami. Khona abakhipha uhamba vangeli babusise uNkulunkulu onomusa. Khona abanikelo weshumi babusise Nkosi, gcwalisa ukuswela kwabo ngoba lenkonzo yenza abantu bakudumise kuphele ukuswela. Basizeke uNkulunkulu wethu, basuthise ngokulangazela kwabo ngokuhle ngibanikela kuwena. Siyabonga ngenkonzo, siyabonga ngakho konke. Busisa kube yilona loyo ilalelile alizwe alenze izwi lakho. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Amen. Ubaba uNzibande ovalelisayo siyabonga kakhulu bangcwele. uNkulunkulu anibusise. uJesu Kristu inkosi.